Hi there, Sanbonani Mulweni. Welcome to Fake's channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Wait guys, niyakhumbula yini season 1 uTirelo mayihlangana noSibindi episode 1 season 1 uthi uTirelo lento nje uSibindi ayigqokayo akayi-understand, so yena istyle into zakhe. Yabo istyle nemali ukwasho big nazo uthi into zakhe. Hhayi ekuhlanganiseni imbala nezinto ey'hambisanayo siyambona. Njengoba wayeshiwo ku-season 1 uTirelo ukuthi-ke uSibindi udinga i-makeover. Nali-ke thuba selifikile sesifuna ukubona-ke Tirelo ukuthi i-boyfriend yakho uBhebhidede umfaka kanjani esitayileni, ngoba yena uvele egqoke nje into esingazazi. Mase-ke bemsukela lapha comment section evele ethi phela kuyabiza. Ukhumbule ukuthi ku-season 1 episode 1 lezi mpahla uSibindi ayigqokile ilezi futhi ayigqokile North West. Ayibo wenza ngamabomu mina we guys, hhayi ukuthi ngoba nginehaba wayegqoke ngqo. Umehluko ey'nyaweni angimbonanga ku-season 1 ukuthi wayifakini, kodwa ayikho ngaze ngayihlanganisa iy'thombe zakhona ngathi hayi bo Sibindi, yindaba uxakeka ukuba ubaba wabantwana abathathu omncane, wena usayi-enjoy imali yakho njengolwandle. Asikho-ke lapho. Into engiyizile ukuthi njengoba uze u-season 3 ngizolobe nginibelesele ngobani, ngoTirelo ney'ngane zakaMseleli ngoba yena usasele lapho. Ukusho ukuthi-ke kungaku-ofendi lokho ngoba u-season 3 uTirelo usekhona, akakasho ukuthi uyasukuma uyapheka. Manje ingakho uzombona ngikhuluma ngaye kaningi la, ngoba nje sesikhuluma ngo-season 1 vele ngikhuluma ngo-season 2, ngikhuluma ngothando ngo-season 7 nango-season 6 njengoba silindile ukuthi bayabuya ngonyaka ozayo. Yo, angazi-ke mase bebuya kanye ne-Big Brother mina ngizokwenza njani. Angiso-season 7 angibukanga ngenxa yalokho, phela angibuka ome-June. Manje ngiyabona futhi nangu-Big Brother 2 years bazobuya nabo, hhayi abahlehlisa isikhathi. Angazi mhlawumbe uBig Brother uyobhora mase ngikwazi ukuba uthando nesithembu, kodwa nje kulokhuya kulo nyaka bengiyi-obsessed ngo-June. Wawina-ke ngangakhala ukuthi hawu ngasacrifice ukubuka abasemzombe kanti ngiyaganga, kanti bengingagangi. We guys, ngixoxa into engayijabula ngaphuma endlini ngingagqoke lutho ezicathulweni, ngaphuma ngezinyawo ngabhadaza. Yey! Cha, uMaJune futhi yena sengithini kini, sengixuba yonke into ngintshela isizathu sokuthi hhayi ngizoxoxa ngo-season 7 manje wawuthanda nesithembu. U-season 7 uthe ufika wathi gqi no-Big Brother. Kwasala ukuthi mina ngifuna ukubona ukuthi lezi y'ngane zaka-Big Brother yithini. Ngathi week 1, week 2, hhayi ngathi bye-bye-ke uthando nesithembu sesiyokubamba ngale ku-Showmax. Sebefikile-ke ku-Showmax yima ngizoyiqala phansi iy'ndaba. Yazi ukuthi yini emnandi? Yilento yokuthi uSneh usesuke wakhuluma iy'ndaba. Lezi ndaba ey'khulume uSneh kanti kusekuneshow esiyidlale. Manje sengizoqhathanisa. Anilazi iqiniso lenziwe uSneh ngaboni? Hhayi yenza indaba uSneh ngizonixoxela. Ngoba phela angifuni usale ngaphandle ukuthi hayibo nayi i-maths yaSneh. Yena kodwa-ke naye njalo wenza into e-wrong esayidini lakhe, kodwa ikhona into uSneh ayenze yaba-clean ngalezi y'nkulumo zakhe evele lapha kuthando nesithembu. Ngase ngithi mina hawu kanti nibuye nijajane kanti kunjani? Asivaleke lapha bengizonitshela ukuthi wani izombona kaningi uTiritiri ingoba uyeza yena ku-season 3 ney'ngane zakaMseleli. Nabasha-ke uma kukhona abasha ngoba phela nangekhuluma ngokuthi unomshado, imishado mithathu. Mase kufika isikhathi sama-interviews siwu-7. uSibindi kanti unjani? Shiyani kuSibindi, bengininika isizathu sokuthi uTirelo hhayi nizombona la because abanye sebeqala enye into yokuthi baya-ofendwa. Ngibaphosta la, ngiyabaphostani ama-video because ngikhuluma nge-TV show. Njengoba yena laphaya kwi-reality TV show izingane zesithembu, ezi-reality TV star khona usangena-ke ngoba ngisaxoxa ngabo.
wathi pu njengalokhu kweshampompo, ngiyobe sengibamba lokhuya nalokhuya ngaye. Okwamanje ngoba uhleli ngisaxoxa ngaye, bengenza ukuthi singadidani-ke kuleyo ndaba. Mase ukuthi lama-predictions engiwenzayo, Nkosi yami, ngizohamba ngiyonilandela i-episode ekugcina uThando Nesithembu nizwe ukuthi uSibindi wayethini. Ilapha-ke sekungena khona imishado. Manje nivele nenze ngathi nje ngiphusha into esuka ekhanda lami, angiyithathi uThando Nesithembu. Ngiyazi ukuthi bakhuluma izinto bey'shintsha. Basho lokhu namhlanje, ulalele njengoba uSibindi nje ku-season 7 uthe iwu-3 imishado yakhe. Kodwa lapha ko-radio, ko-podcast uzoba namakhosikazi awu-7 kodwa akakabi-ke nanoyedwa. Angiyivaleke le video ngaze ngiheme, bye.